Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasenoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Yikho uthola ukuthi kunezimo la uthola ukuthi makusuka ibhicongo okungenandaba ukuthi ngafa abantu abangakezwe ngoba kusurvive iside enemali. Phikele nje imasakha yase-American. eMarikana umuthi ayibuka into yakho abantu balapha babefuna nje iwage engabaphilisi. ewu-12,000. Kunalokho benziwani badutshulwa. Ngoba kwakubukeka ukuthi uma benikezwa leya mali leya bayabuya bazokwakha leya le ye-second class engafuneki. Akufuneka abantu abazothola imali ezogcina bakwaze ukukhuphuka bafike kwi-second class. Kufuneka wonke umuntu nje kube ukuthi uyabheklisha lapha phansi wokubuke indlela esihlaliswe ngayo isystem. Isystem abantu abaphuwa ibagcina kwiside elilodwa ukuze babonane belingana kungekho ongcono kunomunye. Bese uthi abacebile ibabeke kwiside elilodwa abacebe kakhulu babeke kwelinye iside. Ukuhlala kwama groups ehlukene. Isystem njalo yenze leyo nto leyo ukuze la ukhona ufit. Yes. Yikho uthola ukuthi inkinga esibhekene nayo abantu endaweni esihlala kuzona siyajabula ezalwa ekhula efunda ezethola umsebenzi oright olelayo emva kwalokho bese ayishiya indawo ayohlala kwenye indawo ngoba ngokwesystem usuke sayibona engasabelongi kuleyo level yalabantu abahlala naye. Yeah, ngokwestandard usuke se-upgradeile so sekufuneka ayohlala kubantu abelonga kubona. Yikho uthola ukuthi umuntu nisuka naye phansi kwi-floor la kwipolitiki nize nimbeka abe into ethile emeka abe into ethile wanemali aphume kunini. Uphuma kanjani kubantu abakubeke wayi lento yona? Ayikazophela leyo problem. I-problem ekhona leyo. Bonke abantu abakhiwa indawo bayishiya indawo. Babuswa lesi. Kodwa basuke bakhiwe yini indawo. Kodwa mhla efuna istand uyabuya uze endaweni. Hey mfonti. I-promise bhekene nayo kwipolitiki esikuyona njengamanje.
okuveza ngokusobala kahle kahle kwipolitics is not about ama masses or about status salo muntu lo hey ne system Yonje mina lo kuma political parties ngawuthi mina decide nje ukuthi nje aleke iqembu engifuna ukuba yilona ngoba sengibonile ukuthi ama political parties ayona lento le engangicabanga ukuthi ayiyona. Yes. So ngayinika ithuba lokujoin into ehlukile. Mina ngiyi movement abahlali basemjondolo. Yes. And size kokuningi ukucacisela izinto ebengazazi bengeke ngize ngizazi futhi ukuba ngake ngekho kubona. Kubahlali kufana nokuthi uma kubahlali sevarsity. Oh yeah. Ngoba kubahlali kuyafundwa. Kubahlali uyakhiwa umuntu. Umuzwa igama abantu abaningi bayabathi hey angiyeke mina ngaleyo nto la bahlala semjondolo zomenza behlala emjondolo ingoba abazi ukuthi kwenzakalani lapha yana. Ngifike mina ngathola imfundumalo ehlukile nolwazi oluhlukile ukuthi inhlangano iyakwazi ukuthatha ikufundise nje ungelutho yabahlali yeah ikwenze ube umuntu impela obukade ungayilindele ukuthi ungaba uyena yabo mina ipolitiki eningi ngiyifunde khona ngoba kulokubona ama causes bele ngiwathatha ngagcina ngibona ukuthi hayi umhlaba awuyona lento bengithi uyiyona. Akululanga Njengoba sina nje sesihlala kule ndawo oyazi engale ekhanyeni ukuthi yasangena kanjani. Sabe sasuka nabangalaba bekhona abanye ababaleka bathi sebaleka masekuliwa. Sabe sasuka zaqonda sayo ngena. You won't believe ukuthi without permission. Nozathe kubani permission umhlaba obawo. Yena wayethathe kubani. Kahle isystem yonke into eyenze kona wonke wenza ufuna kube khona udlula khona. Ukuze ucontroleke. Ungafiki kule level osuku ufuna ukufika kuyona. Thina siya lapha sasingabaza abahlali. Sasazi nje sabantu nje sifuna indawo njengendawo kade yahlala sangena sahlala ayizasoka esidoma zashawa. And owangimangaza even no politics labo yitshela impela ukuthi balela umhlaba ukuthi ubuyele kubantu nawo babe kuleli side impela elimakushawa impela kushawa abantu and kwakungimangaza ukuthi kahle yini sekuthiwa ibuye kubani yebisi yakubani inkinga esibhekene nayo la ukuthi into esikhulumayo asiyazi ukuthi ayikhulunywa ubani ekhuluma kubani ukuthi akubuye umhlaba uthiwa ubuya kubani uyakubani namanje ngeke ngakuzwa leminyaka edlule kwilevel ephezulu khona sekunanela ukuthi umhlaba awubuyi even nje kuthiwa uyabuya lo mhlaba still ngeke ufike kubantu owathatha kubona uze kubantu ongakazi uhlangane nabo ngoba ipolitiki isebenza ngendlela edirty vele akazi be right hey yonke into abayenzayo ubulalele bayenzela abantu. Oh yeah. Kodwa umusu kuyona physical. Abekho la ukhona. Akukho ngawe.
abekho la ukhona kodwa uma ulalele bayenzela abantu lalela ama radio station lalela o TV sometimes ma meetings umphakathi khulunywa as if ukukhulunywa nabantu practical akuyikona lokho oh yeah ngoba la kahle yonke into esikhulumayo kufuna sikhulume si-implement misi implement phela kufuna macaca ukuthi implement ibheka kulephi side awunakhuluma into ngibhekisele mase implement ngibhekisele yes nayo inkinga esibhekana nayo kosopolitiki ukuthi asuke kushilo mesenza uzokwenza okunye azokwenza lokho kushilo yeah ukubuke unyaka yonke siyavota emva kweminyaka ethile kuthiwa sami siyovota uzobona nje kuzophuma imanifesto ezobe ikheha yes ngezinto ezobe ishiwo akudlule phela ukuvota ulindele ukuthi implement lutho even nje ungaqala manje wa-collect wonke amanifesto asedlula uzobuza ukuthi ziphi zonke lezi zinto nje uzofika naleyo kugcina niyaxabana uma wenze njalo mawuso uyifuna lezi zinto mumbuyisela nje imanifesto yakhe yokuqala nje ukuthi before uzokhuluma ngale entsha akuqala ungikhombise lezi niyaxabana so semsusene ngoba into abayishoyo akuyona basuke bezoyenza ipolitiki is all about to control abantu ba motivate ubagcine belandela isystem ngoba isystem ayidalele ukusiza umuntu omnyama ngoba idesignwa ngoyena thina ku system singena ngewindi nje hey ayidesignwa ngayithina ayizosiza futhi thina yeah ngesibhekene nayo yokuqala nje ileyo kuphela ngoba osopolitiki sizibathatha njengabantu abafundile nabasabazi kangcono sesitshela ukuthi khona okuhlukile abazokwenza kanti akukho isystem njengano judge wesitimela lawa abeka khona ujudge la kuzohamba khona isitimela ngeke sifike sihambe emgwaqweni so okwenziwa osopolitiki kunjengokukha amanzi ngebhakede elivuzayo uzohamba ibanga elide uyobeka ekhaya uyafika ekhaya sephelile ufuna ukuphindwe wakhe ngalo leli bhakede madoda ufika ekhaya sephelile ufuna ukuphindwe wakhe benze njalo kosopolitiki ngoba akekho usopolitiki abona ngakubalela kwiAfrika yonke by few osopolitiki abalwela inkululeko bayithatha bayirana ngendlela ezosiza abantu babo and bonke ba-assassinate ba-capture okuchaza ukuthi ophilayo uphila ngoba edayise ngawo wonke umuntu hey futhi ngamanye amazwi edayisa umuntu uqala ukuze kuphile wena dayisa bonke abantu ukuze ube right wena madoda abonje upresident osurvivayo isikhathi eside yazi ukuthi umdayisi lo la eAfrika exactly uma ngakaze nje ukuthi upresident wakho uzohlaselwa ingoba vele uyingcele bani yongqobankulu uphethe mandate yabo mbani oh yeah lo jahwayo ingoba usuke ngahambisani nento efuna ongqobankulu efuna ukugcina umnotho wezwe lakhe kowezwe lakhe ama mineral resources ezwe lakhe kowezwe lakhe ngoba phela inkinga yokuqala iqala ekutheni ekulutheni ama mineral resources yes okuyona exabanisa o president noNgqewankulu once waqala wathi ufuna yonke into yasezweni lakho yes
isize izwe lakho usuxabene neAmerica okwebuza umbuzo ukuthi indaba wonke amazwe ahlaselwe eAmerica hey madoda indaba ngahlaselwa amanye amazwe indaba eAmerica kumele ihlaselayo inkinga esibhekene nayo ke le kunento enziwa umsholozi engangiyibona ukuthi i-backup e-right yes ngesikhathi evula i-BRICS yes laba bewumbimbi khona neChina, Russia, Brazil, India, kanjalo neSouth Africa. Yes. And umuhlanganisa i-combination yalawo mazwe lawo ubheka ama strength ezwe ngalinye uyathola ukuthi ukuba kwalandela upresident wayi qhubeka naleyanto leyo ibizoba inkinga emhlabeni jikelele. Yeah. Ngoba iChina i-threat ku-US yes i-Russia i-threat umubuka i-India bafunde kakhulu umukhuluma ngezinto ze-technology at high level kuma office amaningi abantu bakhona ama-ITs akhona wase-India so umubuka i-combination yento eyayihlanganiswa kwakuzoba yibhomu iRussia iyinkinga kwi-arm nakwezomnotho i-right iChina i-right kwezomnotho iyinkinga kwi-arm iChina yes right njengamanje iChina ibukeka ifuna ukuba isikhondla khondla ngokomnotho worldwide umhlaba wonke jikelele umubuka into ehlanganiswa umsholozi la yayizosiza amazwe amaningi not lawo abuke ehlangene kuphela yes yayizosiza amazwe amaningi ngoba if ukuthi lelozwe liyadlelana nalamazwe ongeke usakwazi ukulithinta hey madoda yabo so yafika ngane konqwankulu kuyaphinda konqwankulu manje mawuyibheka leyo nto mfokantinga uselapho nje angakanani amathuba okusurvive ekuthenini ibuyele konqwankulu njengoba iBRICS phela njengamanje ngokukhuluma ngomsholozi vele weseyisayinile ideal ivele ya exist kumanje yini oyibukayo mhlambe ingozi enokwenzeka entweni efana nalezo iBRICS ya exist but icabinet ekhona irecognize ngokugcwele ngokwe paperwork nje obusho nje ayo right kodwa ngokwe cabinet ekhona hey yibona nto le yes yeah ile nto ke eshaya ngoba umuntu yabuka njengamanje ubuke buyisithombe sihle nje ngayo lento le basifaka yona ivaccine kwavela ukuthi ivaccine eright yaseRussia ingakaveli le bifuna upresident wavela wahoba kanje yeah kwabuthiwa nayi lokuza neRussia wathula wathi beyi-challenge omale yebo okuchaza ukuthi ubudlelwane bakhe nalesi simo yeBRICS abukho right hayi ngoba exabene nayo uyena ongafuni ukuyakho ukuthi ngokwe system laba kuyibona aba behind yena abayifuni le nto ukuthi ingenela cha ukuthi asupport le nto oh yeah osokushuthi ngamanye amazwe mawukhuluma nje mfokantinga uyianalyze kahle ipolitiki moyu-analyze kanje kwi-higher level ngamanye amazwe mawusho njalo kusho ukuthi impi ekhona la iphakathi kwe-BRICS ne-America enkulu hayi encane enkulu hayi encane
enkulu ayencane Mm. ngoba umubuka ukuba kuyanga kweAmerica ngabe kade attack iChina was iyazi nayo ukuthi mingaqala lokho kosuke isibhicongo iChina very powerful Oh, not Korea. kwi-army yayo kanjalo naye neRussia nayo bayazi ukuthi emaye baqala ngala Sephetile. ikhona neRussia ngala iChina ngapha. iChina uma uzobhala namazama amabili ayizikhonda khondlo sokusenkingeni bazokuninkinga bazokuninkinga ilele lapho nje uma ubuka umnotho weChina iChina iqale ukutakula umnotho wayo ngabo 49 mubuka isikhathi eside kakhulu leso i-rebrida kabusha nje ngale communism kunzima ingafuneki i-communism ya hamba yaze yafika kwi-level esikuyona Yes. ayikabi fully communism sekwi-socialism stage China kodwa idevelopile kakhulu Si-powerful, yes. developile kakhulu ngoba even ngakhona eChina sekhona ama-classes ya sekhona njengoba ngitshela sekwi-socialism stage i-socialism stage inama-class awu-3 kwayona inama-class kodwa umehluko ukuthi ama-class ayo ahlukile kwawe-capitalism system yabo iChina iyakwazi ukurun umnotho wayo ukwazi ukusiza abantu abaphuwa kuyona Yes. yakhe isigungu seveganism ekuyisona sikwazi ukucontrola akhona ama-capitalist eShana but siyakwazi ukwenza ama-capitalist aseShana a-account akwazi ukuthi ukubuyisela back kubantu yikho iChina ikwaze ukukhipha osomabhizinisi umhlaba wonke ngoba ngesikhathi laba bebuyisa imali uhulumeni uyifaka laba abafuna ukukhula baphuma basabalala Hey. System e-communism is more better than the Socialism, yes. le system esikuyona thina e-capitalism i-capitalism Cindezela abaphuwa. ayifunela ukuthi imamba imngasedla imamba nje imngasedla eshakwa sana uqhamukayo Uqhamuka ngezansi. yeah Awugombela. ungibuzeke ukuthi usuke lithanda kanjani umuntu izwe lakhe uma ejoyina isystem enjalo usuke ethanda izwe noma usuke ethanda imali Hey madoda. ngoba kusuke ngezosizakala noyedwa umuntu esweni lakhe but kuzosizakala yena nesystem Yes.